Bajabule bayafuna untanda kubuka laba kade bethenga iy'ngubo okungaqondakali ukuthi y'tholakala kanjani. Baveze nanokuthi njengamanje ayavela amaqiniso ngokusobala. Laba kade besifuna iy'liphu kuzovela ngokusobala ukuthi lezi zinto besiy'gqoka nalezi abay'gqokayo ziyafana. Njengoba-ke kusabalale iy'ndaba ezithi i-China iveze ngokusobala ukuthi ngempela zonke iy'mpahla lezi ey'suke zi-luxury ezinhle kakhulu ney'bizayo zitholakala khona. Kanti-ke ebese ama-brand lawa or amazwe lawa abekusuke sekubhalwe ukuthi made in USA or made in Italy, izona lezi mpahla ey'suke zenziwe laphana e-China. Kuphela ukuthi la mazwe athathe besefaka isigxivizo. Owenzithi ujabule wanqasha uma ngabe aqhudelana nomunye noma-ke uma ngabe kuvela lezi ndaba ngoba ngomunye wabantu abebesolwa kulezi zinto. Baphola uThando Zulu ngicashephi bafana senivuse imigede emdala ngewedi o2 nacasha khona namakhanda amakhulu emtha agcwele inkungu yango-1950. Lalela uthini into usuyizwile iChina ukuthi ithini imessage. Vula phela vula live phela ukhulume ngeliphi ukhulume ngazo zonke lemisangano obuyenza. Lalela wena mfana into wakhohlwa ukuyenza wena kumele ngabe uyakhohlwa indaba yeliphi into engeke izikusize ngalutho. Hamba uqeda isikole ube nephepha elizokusiza ukungaphakade wakho ukhohlwa indaba yeliphi. Baphi bonke laba babethi sigqoka izinto angazi enjani. Lalelana othi ngimtshela into esingavezelana yona it's either i-logbook yemoto okanye i-title. Mongenako lokho hayi usenkingeni. Khohlwana indaba yengubo bafana. Game over. Luthando Zulu buyele esikoleni boy. Uhamba ohlanganisa ube grand. Ayikho lento. Otherwise Njengoba i-China ikhipha amafayili ukuthi zonke lezi mpahla zenziwa khona, abantu abaningi babeke sebejabula ngoba abanye bese bezakhela udumo ngokuhamba beye e-China beyothenga iy'mpahla. Kodwa-ke bekudume ngokuthi aziwona uqondile. Njengoba-ke u-Owen Zitha ebeke eseveza ukuthi njengamanje amahlazo avele obala ukuthi nalaba bebethenga ey'tolo lezi bebey'tshela ukuthi zi-luxury la e-South Africa noma-ke izona ezinhle ney'dayisa iy'mpahla eziwoqondile ukuthi cha nazo-ke zidayisa zona lezi mpahla ey'suke qhamuka e-China. Kuphela impatha bekuwumuntu omnyama njengoba-ke abantu bebethengiselwa igushi eyenziwa e-China kodwa-ke bese bethengiselwa ngo-30,000. Khumbula kahle nje esinye sey'gqoko so-8,000 segushi kodwa-ke senziwa khona-ke kuthiwa senziwa e-China. Ngapha kwethu ziningi izinto eziwubufakazi bokuthi i-China ibikhuluma iqiniso mayelana nalezi zinto njengoba-ke omunye wo-owner i-brand la e-South Africa uGalaxy Boy wakuveza ngokusobala ukuthi yena impahla zakhe zenziwa e-China bese yabuya ayi-brand lana njengoba-ke ubunokubona ukuthi igushi iney'gqoko ezithi ayifani neze-Galaxy Boy ebese kuhluka-ke khona igama. Ngane kwethu ziningi iy'nkulumo mayelana lolu daba. Mina-ke ngiyafisa ukuthi ngisivo lakho mayelana nalolu daba uthona ngempela kukhona yini okukholwayo mayelana nalolu daba okuyilona olusematheni ukuthi ngempela impahla lezi ey'gqokwa osaziwayo impela cha zenziwa e-China. Kukhona nje abaze baphumela obala ukuthi yeyi kufanele osaziwayo bebengayixaki ngokuveza iy'liphu noma-ke besingaze sibabona abanye babo beveza iy'liphu ingoba bayazi ukuthi iy'mpahla kufanele baye-ode kuphi noma-ke banalo ulwazi mayelana noku-oda iy'mpahla. Kodwa-ke bekuyikho ukuthi bayafihla ngoba bebengay'qhenyi ngokuthi iy'mpahla baye-oda e-China. Omunye uthe uma ngabe echazela abantu wathi lalelani-ke hhayi-ke usuphelile kumsindo ku-social media. Akusekho umuntu ekuzothiwa ugqoke i-fake umakangqo isentini e-China kwashe kwacima. Kulaba abangasazi i-story ngiyanifila apha manje. Apparently i-US ine-war ne-China, alright. Hhayi kuyaxatshanwa-ke kuvalelwa noshini kwenziwani. Lezi zinto zabo abazenzayo zezimpi zabo. Hhayi mani idinwe-ke i-China ikhipha amafayili ithi China nina USA nifika la wena Ralph Lauren, wena Celine, wena Chanel, wena Versace, wena LV, wena Gucci, wonke lama premium brands la wena wakhiphela 50,000 ne enze njani ayahamba e-China. Mayisefika e-China enze njani afika athi China sakheleni ikhwama, right? I-China yakhe ikhwama. Emva kwalokho
i-America masithatha ikhwama iyozifaka istika izoyibranda ngokuthi it is made in France, benzela ukubhayizisa thina ngoba i-China futhi lwasisi uyichaza kahle lento ngoba i-China ayinayo isindo. Uma kuthiwa made in China abantu ngeke baze bayihloniphe leyo nto. Kuthiwa-ke i-America iyagijima-ke iyobhala ukuthi made in France, kodwa kusuke kwenziwe kuphi eChina. Okay, asikuyeke-ke lokho, lalelani-ke. Kube khona enye video futhi. Kule video le ngizothi intatheli ihambe ye-factory la kwenziwa khona ubucwele ne hawe ma guys, kuthiwa ne-DKNY lapho ngigqokishe iwashi le-DKNY. Hawe ma, okay, ihambe-ke iye khona-ke e-factory yokucwela. Usisi lo wase-factory afika asho ukuthi hayi mina ngisebenzisana nobani bani akhipha amafayela ama-brands abizayo guys. Hawu ma webabo, ngiyabonga. Asuke athi omunye okokuqala nina simcharger u-10 £1. Angizwanga kahle ukuthi u-10 1%, ngathi usho into enjalo nje ukuthi 1%, u-1% wale mali le eni-charger nina ama-client enu. Cabanga nize nibone ukuthi kudlaliwe ngabantu. Futhi mina ngiyasola ukuthi oMamkhize kade bayibona lento ngoba abayingeni lento kuyakaGucci. Yabo nje u-Andile bafethu ushutha yonke into, ayikho into angayishuthi u-Andile Mpisana. Yabona ukuba kuthiwa ngempela uthenge eGucci, ngabe sishuthelwe iliphi enegama lakhe, ngabe sishutha ngabe siyavelelwa elwa mfana, ngabe ushutha yena ephakathi eGucci esayini ephuza amashampeni akhona. Ngimxoxele indlela athanda ngayo uchoma ukuba uthenga khona ngempela, ngabe kuhleze ngidiziliphi ayisho ukuthi lamasukesi akho wathenge ngamalini. Kusho ukuthi yena uMamkhize namanye ama-celebrity kade bawubamba lo mqondo. Vele-ke bekuhleze kushiwo-ke ukuthi yonke into yakhiwe eChina, ezinye izinto zakhiwe eChina. But-ke bengingaconfirmwanga, yabo, it was like ama-rumors, yabo leyo nto, because ubungabelieve ukuthi why fanele uthenga isikhwama sa-60,000, why uMakangqo eChina afika sithole ngo-2,000, yabo. It was hard to believe, but then isiconfirmelile-ke iChina. Nizothini kuba confirmile iChina ukuthi yona yakha lama premium brands eni lawo enwakhiphe lo 30,000. Awukhuphuka lapho Makangqo, ixesha lifikile. Kusho ukuthi sekuyisikhathi-ke manje sokuthi kukhuphuka oMakangqo-na-ke manje, ngoba kusho ukuthi ziyafala phela. Othenge sentini nothenge kuMakangqo kuyayifanela umehluko ukuthi lo wasesentini badlale ngayo, bafaka isitika esibhala ukuthi i-tag ebhala ukuthi made in France, kodwa okusalayo yenziwe ubani, yenziwe uMakaling or yenziwe uLucy Liu, noma yenziwe uJet Li, noma yenziwe uJackie Chan. Ngimxoxele yilezo-ke nje iphuthumayo ukuthi uMakangqo nje ukhuphuka Makangqo. Angazi-ke mina ngena-ke vele umuntu wama-brands abizayo, mina ngumuntu wamabhele. Uma ngiyitholile i-brand ngisuke ngiyithole ebheleni ne, kodwa into enginganitshela yona, ngifuna ukukhuluma ngoCalvin Klein ngoba ngisazobathuka. Ngisafuna ukubasendela i-email nje evuthayo. Guys, i-shirt laka Calvin Klein le denim ngaliwasha kabili, hayi ngomshini ngezandla lathu. Ngangikade ngilithole kuyiseli lu-1,000. Ngicela ukubuza ukuthi umuntu olithenge ngo-2,000 uyini la ekhona? Uyini bafethu la ekhona? Ngaliwasha kabili. Mina impahla zami eziphuma emabheleni mfethu, kunomuntu owathenga ingubo kumina ngo-2015, 2011 kuze kube namhlanje usayigqoka leyo nto. Niyazi ngobani?
ingoba ilama brand angajwayelekile lawa ayiquality. Mina bafethu ngike ngithinte into ngiyibuke, ngiyithinte ngithi wow. Kodwa le brand yipi? Eyo nje ngisanda kuthola ijacket. Sanda kuphuma ijacket bafethu engiyithandile leya jacket. Ngenxa yokuthi ibi-unique, inendwangu engajwayelekile, ngithe wathi ngiyiguglishe. Mangiyiguglisha ngathola ukuthi $2,000. Ngabona ukuthi okay. Ingakho-ke le jacket nje izwani ngami othinta yonke inhlobo ye-material ekhona emhlabeni. Ukuthi yabo lama brands lawa umngana mina unamateke eGucci no2 years anjani athe 15k wawushaya phansi athe angifuni ukuphatha ukukhuluma ezikipa zeBarbary. Hey kuvalwe ngehlahla. Kuvalwe ngehlahla ngixoxela. Kuvalwe ngehlahla. Impahla ezize zibe ngcono iquality yazini ilezi ezibhala ukuthi made in Vietnam. Hayi zingcono ke lezo. O made in Vietnam. Hayi quality yakhona ithi kuba ngcondwana. Kodwa lama premium brands iqinisile futhi China made yenziwa yibona. Angibaphikisi. Shuthu makangqoni sentini into eyodwa. Kuyiqiniso singeliphiki ukuthi bonke laba bantu bakhuluma into efanayo kanti futhi njengoba bekhuluma kanjena banokuyiqhenya. Kuyikho nje ukuthi-ke ezinye zey'mpahla akubukeki uma ngabe usuyithenga. Kanti-ke mangabe futhi ezinye uyithenga ku-small ugcina uthola ngampela iy'mpahla ey'suke zingaqondile. Khona nje iteki engake ngalibona ligqokwe omunye endaweni laphana ngaphakathi eGoli owayeyisidudla nje bakithi ethe ukukhuluphala ngomzimba ukondleka. I-Air Force iyabhalansa noma ngathi unjani, kodwa le yakhe yayisimfanyazekile laphana engathi isele la ngaphansi la isimfanyazekile emahambe ibhamba nophaqa abanokubadayisa be-Adidas laphana ku-small unokuthola ngampela ophaqa bagqoke isonto elilodwa sebeyavaveka. Uma bengavavekanga sebemponyozeke njengesele la ngaphansi akukhomba ukuthi abanayo ibhalansi. Kuyiqiniso futhi elingephi ukuthi zona lezi mpahla esinokuyithenga ey'bizayo zithi azilaste ukunalezo ey'suke zithengwa ku-small. Abantu abaningi-ke abadayiselwa oMakanqo kanti laphana noma oMakasine laphana ko-WhatsApp impela iy'mpahla zabo zijwayele ukuthi zisheshe zonakale. Ngaphandle nje kokumusha isikhathi sakamntana sekhaya angizuvo lakho mayelana nalolu daba ukuthi ngampela wena le nto uthe uma ngabe uyibuka wayithola iyiqiniso. Uma iyiqiniso wena uyibone nini? Uma ingalona iqiniso wayi uyiphikisa ukuthi ayilona iqiniso? Engakusho nje ukuthi sizoqhubeka iy'ngubo siy'thenge ey'tolo, esitolo basinikeza ilipho. Nani niqhubeke niy'thenge koMakanqo, nikuveze lokho, ningakufihli. Nisho ukuthi siyithenge kuMakanqo, ningakufihli. Please, cause manje izinto nifike niy'fihle, then if seyivela seniyajabula. Besingazi thina ukuthi amaGucci niwathenga koMakanqo. Nisivezele namhlanje bekuyinto benihlezi niyiphika nithi original, nizama ukusiprovela, nisikhombisa iy'liphu, nisizama ukuskenela bafethu. Angithi nje nithi niyithenga kuMakanqo, pho niprovela ba i-point. Niprovela ba i-point. Cause phela kumele ngabe niyasho ukuthi niyithenge kuMakanqo, ningazami ukwenza ngathi original. Menibona ngathi original, yishona ukuthi original wethu wakuMakanqo. Please nikufake lokho. Iy'ngubo ithengwe esitolo ayikho enye indlela.